ngingathanda ukudlulisa lokho esesikuobservile sifika. Uma sifika la esikolweni kunabafundi kade bengale ngaphandle ngesikhathi sesikole. So ngiyathanda ukugcizelela ukuthi idiscipline ibalekile ngoba njengoba bekukhona abantu abangekho endaweni yokufunda noma okufanele babe kuyo ngesikhathi sesikole, kusho ukuthi kulekho idiscipline kulabo bantu. Kusho ukuthi abafuni ukulalela imiyalo noma imithetho yesikole noma okushiwo wothisha. So nawe ke thatha isinqumo namhlanje ukuthi ushintshe, idiscipline ibalekile. Bantwana-ke sila namhlanje ngenhloso nje eyodwa yokuthi sifisa ukuthi manize esikoleni nize endaweni yokufunda nokufundisa, nize endaweni yokuthi ni preparewe nibe ama responsible citizens ngelinye ilanga. Aqali ke mangabe usumdala ukuba responsible, kuqala manje. Akwazi ukuthi umuntu omdala kangaka uzolokhu uphinde eclass. Ngenza sure ukuthi ngiyeka yonke into. Uma kufuna ngilale ngo-12 ebusuku, ngizolala ngo-12 ebusuku.